Siyabonga ngesikhathi sakho. Amabutho embube azoyikhumbula kanjani imbube? Awu, lo mbuzo ongibuza wena ukuthi azoyikhumbula kanjani imbube? Ubaba wakho ehambile, ungayiswenta ongamkhumbula ngayo. Secondly, kwasekwenzakalani? Wafuthisha phela wayemfundisa. Wangabe sakhona ukuqhubeka. Ngabe mhla isikole ngizofundiswa ubani. Yo kwaze kwakho uyazi ngabe kude nempilo yabo. Namanje ngikude ngiseduzeni Ngiyabonga baba. nempilo. Ngibonga kakhulu nje ngizwe ngathi la ekhaya engathi sekugcwala nje abantu abaqhamuka kuyisolezwe kugcwala abantu abaqhamuka Nani baleni nani shit. Anibali ngani nini? nathi njengoba Nakho-ke ibaleni. nathi njengoba siqhamuka kanjena nje mhlambe kuwena injabulo ingakanani Injabulo yani yenu. Ayikho injabulo. Sakho sokuphawula ngokwenzakala eNdlunkulu, kodwa ngeke sikuzibe ukuthi zikhona izimo zomdonsiswano ezikhona njengoba nje sikhuluma. Mhlambe amabutho athini ngalokho kwenzakalayo lo mdonsiswano ekhona ngaphakathi eNdlunkulu ngalesikhathi? Ayibuza umbuzo wrong. Wrong ngelo mbuzo ubuzayo. Ubuza kumuntu wrong futhi. Mina ngibuza ngamabutho nje mina ugcine lapha. Mubuza mina nje ngibuze ngamabutho ugcine kuphele lapha. Hayi